Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane kubuya sengazi ukuthi kusaya kude umbango wamakhosi kulapha kwelasemtubatuba kwelabakhwanazi. Lokho kusa ngemuva kokuthi ke isilo samabandla wonke sabeka ke inkosi ke uNcube njengeso ke lesilo kuleya ndawo. Abakomkhwanazi ke nokho bafeza ke isikhalo ke sabo sokuthi ukubekwe kwaMzilankatha kuveza ke ekuthenini abakwamkhwanazi bona ka basenalo ilungelo ke lokungamela kumhlaba wabakhala ngokuthi ke lo yamhlaba ngokwenkosi kumtubatuba kaMkhwanazi okuyena ke noma kokhokho bakhe okade ke ushiyeke ezandleni zalamakhosi akhona njengamanje. Nakuba ke isilo samabandla sakuveza ngokusobala ukuthi ukwaappointa ke uMncube njengeso ke lesilo akusho ukuthi kuseyinkosi. Lokho ke kwaletha ukukhathazeka kulaba abantu njengoba ke bebona sengazi ukuthi ke lenkulumo ke yesilo samabandla wonke ikukuhle iguma nje ke ekuthenini esikhundleni sokuthi engabe kuqonda ngqo asho ke lokho afuna ukusho. Muva nje sekune video siyisabalele inkosi kuMncube lapha iveza khona ukuthi ke iyona ke inkosi kuyabakhwana empeleni iyona ke inkosi ke kwaMncube ezokwengamela ke le ndawo. Le nkosi kwaMncube ithi leliyaswe lelana kusilona la kwaMkhwanazi lingela kwaMncube ithi kubhalwe phansi lokho ifeza ukuthi ke isilo samabandla wonke sihamba ke zinyathelweni zikaMdlokombane evuka uhlaba kayise njengoba ke ethatheke yena wambeka ke njengeso lakhe uthi le ndawo ingaphansi ke kwayo ebukhosi ke bayo futhi ngeke beze bevuma ukuthi kube khona kumuntu ozofika ke njeke lapha ke zobashayela kumthetho. Khumbula phela ukuthi ke abaningi bakhale ngokuthi kunemayini ekhona ke kule ndawo futhi ke osekucaca ngokusobala ukuthi izogcina kungazi ukuthi ingena ngaphansi kwabapha abantu. Abanye ke bathi ke kulwelwa ke umnotho okhona kuleliyaswe kuleliyaswe ke la komtubatuba. Inkosi ke njeke lapha ke noma ke insizwa ke lena ke bizwa ngenkosi njengeso ke lesilo uMncube ubeke nesithangami ke sabezindaba lapha feze khona ukuthi ke iswe ke lela kusilona ke labakhwanazi lingela kumzilankatha oMncube yibona ka baliphetheyo. Abakomkhwanazi bathi no che bayofake lapho ke kuphela khona iswe ke labo bathi leliyaswe lingelokhokho babo okuyinkosi uMtubatuba kanye nabanye kabakhwanazi ababekhona ngesikhathi ke saphambilini futhi ke balishiya ezandleni ke sibhephile njengoba kwakuthiwa ke mababheke kiyona yonke ke le ndawo. Kuzokhumbuleka phela ukuthi ke isilo samabandla wonke saphinde ke sakhetha inkosi uMalusi uZondi naye futhi njengeso ke lesilo kwezinye ke zezindawo lamehlo ke esilo abantu ke bathi ke yini umehluko phakathi ke kwenkosi ebekwe kuyisilo neso lesilo. Abanye bathi iso lesilo nenkosi kuyinto ke yodwa bangacishe ke futhi ke bakuveza noma kube iqiniso lelo njengoba ke phela umuntu osuke ke yiso lesilo vele usuke ke inkosi. Inkosi iyona ke suke igadeke abantu bakuleyo ndawo futhi uma kunezinkinga isilo ke siye enkosini esayibeka siyobuza ukuthi yakwenzakalani njengoba iyona esuke ibhekelele kuleyo ndawo. Nansi ivideo ke yenkosi kuMncube eyikhulumela yena efeza ukuthi ke leliswe lingelabo Mzilankatha. 1KZN izwi lesilo esidala sathi isilo esidala hamba sangiphakamisa phambi kwabakwethu phakathi kwabakwethu sangiphakamisa sathi mfana wami hamba uyophatha abantu bami baphathe kahle abantu bami hambani niyosebenza ngaphela sabuya sazosebenza. uNkulunkulu ke wasithatha isilo sebuza isilo esikhona njengamanje esibusayo senza lo msebenzi phezu komsebenzi owenziwe uMdlokombane njengoba isilo sibekele imingcele siyibekile sikhuluma ngento esiyazi kahle inobufakazi lesikhuluma ngayo isemaphepheni ikwi-map lesikhuluma ngayo isilo akulona izwe la Mkhwanazi izwe loNcube leli izwe loNcube leli sishaya phansi phela ngonyawo ukuthi abasibulale besibulale iqiniso kodwa lokho engikhuluma la ku-TV namhlanje noma sengifile kokusala bekubuke abosala ngemuva ukuthi cha abanamandla ke bambulele uNcube kodwa nali iqiniso alibekayo ukuthi umhlaba wakubo lo namanje ngisasho umhlaba wokhokho bethu wasala kitho uNcube. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.